Empeleni ukwenza okuhle kufanele kube into ebusa umuntu noma imuphi noma ngasiphi isikhathi, noma ngabe ungayedwana noma ngabe uphambi kwabantu, ngoba uma ungakujwayela ukwenza into enhle nokuyiphatha kahle ungawedwana noma usekhoneni lakho nje uwedwa, uyogcina usubuveza ububi bakho noma usuphambi kwabantu. Okuyiqiniso ukuthi lento ifanele ukuba ibe usikompilo lwakho, ingene kuwe, uyiphile wena, ibe wuwe, kube nesithombe sakho silandelayo emqondweni ukuthi mina ngenzi kanje, ngenza kanje, kuze kube nento yokuthi sisakhula thina kwakukhona into eyayithi uma abazali bathi ukhumbule ukuthi uzalwa kuphi, ubusubuka wena ubuke amadikitikane ezindlu ozalwa kuzona, abasho izindlu zodaka ozalwa kuzona, bathi lo muzi unegama, laba bantu ozalwa kubona banegama, ulilondoloze igama lendawo ovela kuyona, negama lomndeni ovela kuwona, negama labazali bakho. Ngakho noma usukude kangakanani nabazali bakho, ubusuthi kodwa bangathini uma bengezwa ukuthi mina ngike ngantshontsha noma ngike ngangena kuleli hlazo. Leyo nto kuyokwelusa njalo empilweni, ubusuyibona njalo usihamba ngomgwaqo wokuphepha, abantu bakumangala ukuthi yini ekwenza ukuthi uphumelele. Uma intsha yakithi nabantu bakithi bengenze njalo, bangakwazi ukuzelusa, bangadingi ukuthi baluswe ngamaphoyisa noma zinduna ezolokhu ezibeqela, kodwa beqelwe unembeza wabo ngaphakathi.